Yazi ukube esikoleni kwakuphaswa ngokufika kuleli zinga lobuhle okulona, ngabe inqwaba engakasiqedi isikole. Mhlawumbe inhlamba uma ingathuko wena ingavele iphenduka amagama othando uma ifika ezindlebeni zami. Hhayi, ngiyakuvuma, uyadala mdali. Udala umuntu onephunga elimnandi engathi uphefumula amakha ezimbali. Buka nje ngokuloba ngawo inkondla ngisaphephile. Usungakhele ngisho izitha zamagama engingawasebenzisanga ngenkathi ngikhuluma ngobuhle bakho. Ayi, nawe unenhliziyo embi, awusafuni ngisho ukuba mumbi nakancane nje noma engaphansi konyawo. Angathi uphila ezulwini lobuhle. Ayikho into ekuwena efisa ukusuka kuwena, kwayiwena ungakhala uma ungasuswa kuwena. Ngicabanga ukuthi emhlabeni usaphila, kodwa enhlabathini bekukhala ngisho amathe owawafela. Izitho zakho zomzimba zonke zijabulile, inganithiwa izolo bezigubha usuku lokubaluleka kokuba semzimbeni wakho. Ayi, bhabhayi, ngisawuchomela abangani bami ukuthi uvumile ngenkathi ngikubingelela. Angathi ezulwini kwathathwa bonke ubuhle bezingilozi ezikhona bahlanganisa ukuze kuphume ubuhle bakho. Ayi, mina ungixolele, sengiyadideka. Kambe ungenze njani ushaye ngathi awukho muhle ekubeni umuhle? Mhlawumbe uNkulunkulu wayekudalela ukuthi ujole naye nje, njengoba thina la emhlabeni sesikubangela isicefe. Awusho, ubuhle bakho buyasalela noma uthinta something. Ngibonekini uma ngidlula bebanga isipune kade udla ngaso. Ayintokazi, unesibindi, wavuma nje nawe ukuba isitha sobubi. Uma ungaziboni nakancane la kuwena, ngiyabuya, ngisazoqhubeka, ngisalinda u-ink usathandazela ukuthi ungapheli epenini ngingakaqedi ukukhuluma ngobuhle bakho. Wakheke ngesizathu, unalo buhle obudlula ngisho ubuhle bezinkanyezi eziwunxantathu. Makuqhamuka wena wenza ngisho uthingo lingabazi ubuhle bembala yalo makanhliziyo. Kodwa emhlabeni usenzani buhle bendalo? Kuthiwa ngisho isibuko uma uzibuka kusona naso sivele sifisa ukuzibuka kuwena. Kulungile makanhliziyo, mbala engaboni.